Haleluya bazalwane. Kuzanywa kugcina sekufikile la kumele kuye khona. Haleluya. Umfundisi uNtombela lona. Haleluya. Haleluya. Sakhonzweni namhlanje. Haleluya. Sekhuthwa likaJesu. Yebo. Hey. Oh haleluya. Amen. Awutshela khona ukuthi sephasikeni namhlanje. Sephasikeni. Abazalwane sephasikeni namhlanje. Abazalwane sise khona indoda yafa abazalwane. Silapha nje sihlangene ngayo. Yala leyo ndoda. uJesu Kristu. Wayenzela mina nawe. Kungasikude nayo. Nasisezonweni. Nasikafanelwe. Hey, Nkosi yami. Gebisi. Abazalwane sithi wagebisi. Incwadi enginikezwe yona abazalwane. Incwadi kaLuka 23. Haleluya. Jesu sesiphambanweni. Haleluya. Le ncwadi isihloko sayo sithi uJesu phambi kukaPilato. Haleluya. In other words, zonke izinto zase zephuleleke. Akukho kwasekufihlakele kuba lo Jesu vele naye. Kwasevele yonke into ngaye. Incwadi ithi isuka lapha kuLuka 23. Mina nje ngibazalwane banginikeze nje incwadi engiyitholile Luka 23 verse 43. Haleluya. Ithi incwadi namhlanje ngifunda kanjani ngoba ngifaka ibuku. Ithi incwadi wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namhlanje namuhla okanye namhla ngizakuba nawe eparadise. Hey, Nkosi yami. Haleluya bazalwane. Namuhla leli izwi leli ulikhuluma uneshow ukuthi lento izokwenzeka. Akunandaba ukuthi kodwa yona namhlanje ngizakuba nawe eparadise. Wathi ngiyasibona iselelesi soqala sikasawuqele sibuka uJesu sithi nawe sisindise. Khona abantu othi usahamba endleleni athi zena zimshaya kanjani, ethandaza kangaka, ekhuleka kangaka, hayi siyabazi uyathandaza kodwa wayi kuyena kwenzeka manje. Hayi siyabazi anathandaza futhi uyashumayela wakanjani yena zamshaya ngoba yena vele akafanele yena vele nje umphatha uJesu. Hayi zashaya ukhona la kaJesu
zikushaya izimo ungakwazi ngisho ukusukuma ukuyibuza ukuthi yimina lo ngempela hayi wena ngisho uhambe esibukwini wena ngisho ngayaqonda izimo sidinga abazalwane sidinga wena noJesu haleluya isimo siyadingakala ngoba siyadlula nathi esithunzi lokho ngithanda sasibili iselelesi uma sasifika sithi letha sasibili iselelesi oh haleluya bazalwane sasibili iselelesi sithi nje bazalwane oh haleluya sithi lesoqala sithi sisindise sithi lesi sesibili ene Nkosi uze ungikhumbule ngiyathula ngiyambheka lo wesibili wayeyibona yonke imeko eyayenzeka kuJesu ebona ukuthi uJesu uzile kule ndawo kodwa akafanelanga why Jesu uzolengiswa kanye nami ungenaqala hawu Jesu waze walengiswa nami ngenaqala wenzeni lendoda eyonasoni yaze yazoleka kanye nami bakuyenzeka ukuthi bakufake endaweni ongekho kuyona bakubeka babathunje oh haleluya ngibheka uJesu ekuqaleni uJesu wayengakabibikho kodwa from the beginning kwakukhona i-Eden kwakukhona i-Eden yini i-Eden paradise indawo yokuphumula is the kingdom of the Lord is the kingdom of abazalwane paradise indawo yokuphumula is the dominion place lapho uthi uma ngabe sesihambile uma senze kahle sokuya eparadise kodwa masingenzanga sokuya ngale bazalwane soya ngale kodwa masenze kahle we are going to the ashes place to the last place siyohlala nenkosi lapho noma kuizi myself umi kodwa bakhona namhlanje abathi into zethu kumele soyilande eparadise kunezinto zethu kumele sihambe soyikhona eparadise ngoba namhlanje ngisayokuba nawe eparadise khona izinto ezayilahlekile